Ngizongikhelela amanzi. Sibahle. Sibahle. Oh, akazukephi. Kulungile mntanami, ngizoyihambela. Ayibo. Sibahle, uwenzani emnyango? Ngihlala ma. Oh, hayi, hamba uyodlala. Mama ngifuna ukuhlala nawe. Hayi, Sibahle. Hamba uyodlala, hamba uyodlala. Mama. Hamba uyodlala. Ngi-right mina, hamba uyodlala. Hamba Sibahle. Hey bo, Sibahle wakha ngamanzi. Njani? Mamakho. Kangelani? Kunjani? Ngiyaphila. Nazi izinto engikwazi ukuyithola-ke. Ongangamandla ami noma ngingakuninganga kona but ngizamile. Siyabonga. Cabanga ukuthi kuzolasta kancane lokhu. Right. Right? Kunjani-ke namhlanje? Hayi. Akufani ngingcono. Yize nje ngicishe ngayidayisa kuSibahle. Eyi kodwa nakade ngitsho sihambisa ingane kubaba wayo. Heyi, la ngiyayicabanga kodwa uyazi uzoye lowo muntu lowo akazi ngoSibahle. Hayibo, into enjani-ke leyo? Kahle phela ngathi uma ngimtshela ukuthi ngikhulelwe wavele yena nje wangitshela ukuthi nje ushadile yena futhi akafune ngane. Wabona ukuthi akanginiki imali. Ngathi angihambe ngokhipha isisu. Hayibo, noma kunjalo ingane kumele iye kubo noma ngabe lowo mfazi akayifuni ingane, kumele iye ngenkani nje. Hayibo. Kodwa nami ngiyabuka ngeke ngayicabanga nje leyo nto leyo. Kodwa nje, ih. Iy'nsuku hhayi ziyanginciphela ngempela. Uthi ngikuphekele ngathi namandla okupheka unawo. Hayi, awungisizile. Kodwa nje eyi, ukudla kumina manje akubalulekanga. Phela sengiphekele ingane, ngiphekeli wena. Phela ingane kumele idle. Kulungile. uvuke uye le kwababakho ngizokuyalela ukuthi kumaphi. La kusasa ekuseni uzovuka ugibele ama-taxi azoya edolobheni. Yezwa? La uzobese uyalikhonja. Leyo taxi leyo uzobabona nje bonke bazobe behla wena uzokwehla esitobhini sokugcina ngci. Uzowehla lapho then mese ubuza ama-taxi aya eLindelani. Nakhona-ke kuleyo taxi ozoyithola eLindelani, awuzukwehla uma ubuka ubona abantu behla, uzokwehla ekugcineni la ezogcina khona uzobona isikole lapho. Uzobe uyakhuphuka ngomgaqo, ungajiki indawo yezwa. Uma ukhuphuka uma usudundubele usuphezulu, uzobe usubona umgaqo omncane kuyisandla sakho sokudla, ayibo, sokunxele. Lapho-ke uzohamba wehle ngalowo mgwaqo. Kuzothi ecaleni lakho lakwa-left uzobona umuzi omkhulu o-yellow ozobe uney'moto ezimbili ngaphandle ey'file. Yilapho-ke ozothola khona ubaba wakho. Uzobe sekuyazisho ukuthi uSibahle owakaMbonambi, uma wakhona uSipho Mbonambi. Oh, uzofuna uSiphesihle Hadebe. Ungakhona ukwenza lokho, ungakhona ukuhamba? Mama, kodwa sazocela u-Amahle ukuthi angiphelezele ngoba ngiyasaba. Hhayi, ayikho inkinga. Nalokho ungenza kanjalo. Kusasa-ke nje ekuseni, ngizovuka ngikulungiselele nje indlela. Right, ayikho inkinga. Yeah. Indawo uma kusenjani manje? Bangikhumbuza bethe umama cela ungiphelezele ngiyobheka ubaba endaweni la ahlala khona. La la ahlala khona. Ngizocela ma kodwa angikholwa ukuthi uzovuma. Mengavumi uzongitshela, mevuma uzongitshela, mengavumi ngizoze ngizoyicelela mina. Okay. Uma wakho usenjani manje? Hhayi kuyaqinisa khona ukugula. Kuyaqinisa. Uzodlani pho wena namhlanje ngihambe ngiyokubhela ukudla lapha ekhaya? Kukhona lapha. Cake. Oh, kwame besiqange ibhaloyi. Mase sibadala. Hhayi mfethu, khuluma ngebhaloyi nje. Hhayi kumnandi. Hayi asithembi. Uma ucabanga mfethu wena unazo iy'ngane? Hayi angicabanga mina angicabangi nje mina. Uthi unazo iy'ngane? ukuthi akanazo iy'ngane yini. Hayi, kodwa ukuba akanazo ngabe kade afike ezongi-check-a. Yazi uqinisile, ngabe usekade efikile wayozobheka yini ukuthi uselaphi. Kodwa la siya khona ngiyathemba ukuthi la. Hayibo, wazi ngani ukuthi la? Uma wangitshela ngoba ngiyabona lezi moto eziwu-two lana ey'file. Nangaphambili khona eziwu-two ey'file. Oh, singeneni. Kodwa mfethu ngiyasaba mina. Usabani? Hawu yebo bantu bami. Hawu hey hawu. Ngenani phela ngenani ngenani sondelani hlalani phansi hlalani phansi. Hawu. Ngoba nizile endanyana nje hawu nizonela la. Niyaphila? Oho. Besathunywa uma sicela ukubuza ukuthi singamthola uSiphesihle Hadebe. Umthume kusibe ubani? Ya uyena lo ngikhuluma naye. Indaba umuntu omdala umuntu kwenze njani? Besathunywa uma uthe sovakashela like ubaba wami. Uthi wena uthi ubaba kimi. Hayi bo, kahleni bo. Uma ubani lo mama? Uma uNosipho Mbonani. Ngiyabona impela ukuthi usho ukuthi wasangana. Umuntu ngamtshela kahle ukuthi nginenkosikazi wami angifune indaba zeyitori indaba zokuthi sengitshe hey futhi eish ngiyaxolisa ngane yami ngoba ayikho into engizoyikhuluma nawe. Into kahle kahle mina engingayikhuluma nawe ukuthi ubamba la uhambe unikeze yena ubone ukuthi nenza njani umtshele ukuthi ngithe mina ngizokhuluma naye ngoba ayikho into engizoyikhuluma nawe. Uyasiqhatha nje lo. Hayi ngiyazi yonke yonke. Hambani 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 thathani. Ukhuluma nami. Yabo, ufuna ungixabanisa nonkosikazi. Sengibuyile la kade ngithume khona ne. Ubaba mana ufike wathi akafuni lutho ezongihlanganisa naye futhi akafuni lutho ezomosha umshado wakhe. Wase ena wathi wangibuka phansi naphezulu wathatha imali wangishaya ngayo ebusweni kabuhlungu. Nkosi yami, azi kwakundodani le. Sis, bengicabangile nje. Ngacela usimtholile ukuthi ahambe nawe. Mhlawumbe ngaba kukho nje. Ma, imali anginike yona. Azi kwakundodani nje le. Yena nje ngaso sonke isikhathi nje ucabanga ukuthi nje imali iyona wonke. Njalo nje ngivela kucathi nje ungavela sokufuhlele nje ngemali. Ngisazoke ngizame ngiyele mina mathuba. Eyi akufani sizile kodwa sesobona ukuthi senze njani ngayo. Thatha le mali sibahle uyifake la esibeka khona enye imali bese uyabheka ukuthi uzodlani. Ngami kumqamane ngithe ake ngithi nje ukuyilula ngibona nje uma ngihleli la. Ubona phela indlela ohleli ngayo phela mina sengijwayele uhlezi ucansi la embhedeni. Oy, ayike nawe-ke. Manje yini lento ekudlayo ngathi nje khona into ekudlayo. Hawu nkosi yami kuyile ndoda mphine uSiphe. We wenzeni-ke lo ngisho ngingamazi. Wenzeni? Hey, phela ngike ngalayela uSibahle ukuthi uhlalaphi ubaba wakhe. Mhm. Yena-ke njengoba-ke phela usozimali angithi. Uyazi ukuthi yena nje ngoba enemali uphethe konke. Into akayaziyo nje ukuthi yena avele aswakufihlele nje ngemali. Nengane nje ovele wayifihlela ngemali. Buka, nayi imali. Malini? Angibala ngisho nokuyibala nje ngivele ngadineka. Hayibo, wena vele ungathuma ingane ukuthi iye kubo ayaziwa ngisho ukwaziwa ikathi ibonakale usuyithuma ukuthi ayihambe nje iye kubo yodwa awukho ngisho ukuba khona. Uyazi le nkosi yami ukuthi angikhoni ukuhamba isikhathi eside. Kodwa-ke kumele azi ukuthi wena uyagula futhi usungashona noma inini. Sengikhumbuza leyo nto. Kodwa nami ngicabangile nje ukuthi mhlampe uma ngenza usuku la ngizokwazi ukuthi ngiyihambele mina ngifike la ngizokwazi ukuthi khona ngimchazele ukuthi sengisalelwe isikhathi esincane ngikhona la emhlabeni. So ngifuna ukuthi athathe ingane akwazi ukuthi ahlale nayo. Nawe bengingakucela kodwa le nto nje izothatha isikhathi eside ngeke ukwazi nawe ukuhlala nje nengane. Khululeka, khululeka. Niyazi uSibahle uzoba owami kuphela ukuthi nje ngidinga nane-support yababa wakhe yazi nami nginey'ngane. Angisebenzi, ngizoxakeka nje ngizomhluphekisa umntwana. Ngifuna ukuzwa kuqala ukuthi ubaba wakho uzothini. Hey kodwa-ke nayo le mali izokusiza. Ya kona izosiza. Eyababa wengane sobe siyikhulume. Okwamanje gxila kule mali wena uthenga ukudla kwasendlini. Hayi kulungile. Ungangihambela kodwa uyothenga into eshodayo la endlini ngizokutshela. Enzo, hayibo. Wesibahle, cabanga umana uthena uzosipha cabanga uma uthe uzocela ngize ngicela ukuthi siye etriphini ngicele noma wakho ngathanda Enzo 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 Indaba vele indaba ngawe namhlanje. Ethu ngeke uze understand. Ngeke ngize ngi-understande ini manje? Isimo engikusona. Izolo kade ngithi ngiza la endlini ngingena emnyango. Ngezwa uma nomngane wakhe bekhuluma bethi iy'nsuku zama zasezweni sasele kancane ukuthi edlule emhlabeni. Hayi bo, usho ukuthini uma usho njalo? Usho kanjani nje? Usezoshona. Awungeke mina ngicabanga ukuthi uma wakho usazophila emhlabeni mengahamba eye eklinikhi ayolungisa impilo yakhe nje. Ngoba bonke omama bonke abantu bayalapheka emhlabeni. Kodwa uthe umama seshonile ngeze ngishiye ngedwa uzongishiya nobaba kodwa ubaba engangifuni. Kodwa yazi ngiyayizwa lento oshoyo. Kodwa uma ukuthi iqiniso lento oyishoyo kumele umphathe kahle uma yakhe wenze izinto ezinhle umenzele izinto ezinhle futhi. Ngiyafuna ukuthi uma ngimphathe kahle but ngisasemncane kodwa ngizozama. Ngizozama. Bekumele sithandaze uzoba ngcono. Nami ngicabanga lokho. Uyafuna uqala ukuya etripini? Kobe umina uma wakho nami noma Ngizobona. Sithandazele ukuthi umama wakho aphileke. Nkulunkulu, siyacela Nkulunkulu sibusisele uma Nkulunkulu ukuthi akwazi ukuthola impilo entsha engcono enhle engaguli. Sicela ukuthi abe right, alapheke. Nkulunkulu ebe right uma Nkulunkulu kube right ihlabe njengoba seyingane uNkulunkulu siyacela Sihlale nabazali bethu bephelele Nkulunkulu. Siyacela Nkulunkulu uze phakade naphakade. Ngicela ukuthi uma kaSibahle mewukuthi uyashona siyacela ukuthi akwazi ukuthi ubaba wakhe amamukele emzini wakhe. Siyacela uNkulunkulu uze uphakade. Amen. Amen. Siyezwa. Bye bye. Siyahamba. Mama kusasa esikoleni. Okay. Bye bye. Bye bye. Hayibo, Sibahle. Awulele ngani ngalesikhathi? Ma ngiyacabanga. Hayibo uyaca ngalesikhathi ucabangani? Ma izolo ninomngane wakho kade nikhuluma nithi sekusele iy'nsuku ey'ncane ukuthi ushone. Hayibo. Ngishone, ngishone ngiyephi Sibahle? Hayibo ayikho leyo nto. Hayi, hayi. Ayikho nje leyo nto. Ikhiphe nje emqondweni wakho ngisize. Qinisile ma. Hayi hayi ayikho leyo nto leyo ngeke kunoba uphupha. Hayi kusebusuku lala lala lala. Lala nje. Kodwa ma Sibahle lala. Mina ngiyashona. Yebo, uSibahle Nkosi yami. Ushwa ngumoya nje nawe. Ngako. Kumele sibe siye kudokotela kodwa. Ngisiza ngagcina nje umoya wangaphandle. Mnganami angisazi mina ukuthi senze njani. Ngcono sike sizame nodokotela-ke. Hayi, soke soke sizame. Noma sizame nje ukukhuphuka le ntaba siyehlike ukuthi ukulula umzimba. Hey, kona bekunzima shem. Uthi uzoba right uzobona. Ungabekezela nje kancane. Kodwa ukuthi ucabanga ukuthi uthini ngengane? Bengithi ngizokucela ungakwazi kodwa ukungena kuSiphe. Hayi ngeke, uSiphe angimazi ngisho ukumazi mina ingane ayimazi naye wazi ukuthi ingane wayikhipha. Ngizoyikhuluma ngithini into enjalo ngincamele mhlampe sihambe soba u-two-na-ke uma ungenankinga. Oh hayi, nalapho nephuzo. Singahamba-ke ke sobabili sozama iy'moto lezi o-Uber lapha sihambe siye khona. Eyi ngempela ngoba wathi kude khona. Kodwa ukhona umuthi wesiZulu engakuzamela wona. Mhlawumbe ungathi ukudambisa kancane. Heyi, heyi, sengile angisafuni lokhu ngimoshe iy'mali. Vele iy'nsuku zami seyisondele ngiyabona nami. Singabe sisamosha iy'mali ngeke. Qo. Yebo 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 ngani sisi? Yebo, singangena. Ngobani ngenani? Ngihlale ngapha. Sawubona. Yebo sanibonani ninjani? Siyaphila. Sikhona nathi. Ya, nganisiza ngani? Sawubona Siphe. Ya. Njani? Siyaphila. Ngithi angize mina la ngoba ekuqaleni ngathumela ingane uSibahle ukuthi ayize kuwena. Yabuya impendulo engekho kahle, engafikanga kahle. Siphe, into engangiyithumelele ingane la, ngangifuna ukuthi ubone ukuthi ingane ikhona nokuthi-ke futhi kahle kahle into engiyilethe. Awumeke kahle kahle. Uzuza ukuthi ngibone ukuthi ingane ikhona. Uyangidida. Ngoba mina nawe uyazi usasikade sikhuluma ukuthini savumelana ngani. Ngakunikeza imali ngathi wenze njani. Kanti kwenzakalani? Wavumelana wedwa, asivumelananga. Wena nje wavele wangifuhleka nje ngemali. Wathi ngikhiphile kunjani isisu, watshela lapho usuke wahamba. Oh. Wabona nje wawuthathi ngikhiphe isisu, wangicela nje ukuthi ngikhiphe isisu, wazi kahle ukuthi ngiyikholwa mina. Oh manje ususho njalo ke wena. Oh. Ngiyakuzwa. Kahle kahle uzongibhedela wena kahle kahle la. Empeleni into engiyizele la, angizelanga into ey'ningi. Siphe, ngiyagula. Ngine-cancer and futhi ngisalelwe iy'nsuku ey'ncane. Uzogulela mina. Uzongilalela kodwa? Oh, ake ngilalele. Empeleni into engiyizele kuwena Siphe, ngizokwazisa ukuthi ingane uSibahle owakho futhi njengoba isimo singasekho sihle kumina. Ingane le ayinamuntu engasala naye makuthiwa ngiyashona. Lalela, ngicela ungangihlanganisi mina ney'nkinga zakho. Usuqhamuka No. ukuthi pede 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 ini ini usufuna ngizwe yonke leyo nto leyo ubwazi kahle ukuthi mina ngangikhulume Cela ngathini ukukhuluma. nawe. Cela ukukhulume Monza akanamandla. Angeke akwazi ukulokhu ephendulana nalokweyisa kwakho kokuphendulayo. Uyasho ukuthi uyaguthiselelwe insuku ey'ncane nayo ingane uyayibona ifana nawe ukwazi uphi ingane ifana Ifana nawe. nami. Yebo, ifana nawe ingane, ithathe ingane ngeke siloke siphikisana sikuforce ukuthi u-accept ingane. Nayo ingane, yamukela ingane ifana nawe le ngane. Sisi qhalaqhala nawe ndini ngicela ningiphumele ningihambele phumani ningiphumele la la lokuchaza uchaza into engingayizwa kahle. Ngicela ngalokhu nizongibangela umsindo emzini nami mina ngiganiwe la nginomfazi ngicela nje ningenzele njena nje. Ningiphumele ningishiye ngokuthula la emzini wami ngingaze nje kuze kudaleke iy'nkinga wena ngakhuluma nawe ngakuchazela yonke into le nto nje okhuluma ngayo njengamanje angihlangani nawe ngicela uphume nje la na sisi wakhe Kuyacaca ke namhlanje kuyona imali ukudelela. Asihambi la ngaphandle kokuthi accept ingane noma Ngicela ningiphumele unkosikazi wakho ngiphumele ngiphumele uyabonakala ukuthi naye kwenzakalani. ngicela ngiphumele nje Ngeke asifuni. Asifuni mina ngifuni ke. Sanibona kwenzenjani? Umsindo ongaka la endlini. naba bazongitshela indaba zokuthi angani angani nathi ingane lokhu bayikhomba bathi ingane angazi kwenzakalani mina Unengane baba? Ey, Unayo. awubatshele bakuchazele angazi phela mina bathi bathini la Kwenzakalani sisi ngicela uchazele wena. Sawubona ba. Oh. Oh. Nginengane ma noSiphe. Uyakwazi lokho manje uyakuphika ke wena manje ma. Because ingane wazi kahle ukuthi ingane yakhe. hayi akuvumi Oh akayivumanga wayinika imali yokuthi ayikhiphe. ya mama mama le nto nje ayikhuluma ngiyazi mina bangibhedela heyi awumtshela Uhleli uthule nje iminyaka mingaka bakuchazele kanti endala ngakho. Uyazi phela ukuthi ingane yakho. Ngicela ukuzwa ngawe sisi kahle ungichazele ukuthi kwenzakalani. Oh, ma Empeleni ma, nginengane noSiphe. Manje angazi ukuthi why asekaphika manje. anginangane nawe mina If ukuthi ayona ingane pho kungani wangijikela ngemali ukuthi ngihambe ngikhiphe isima uthi wena Mali abortion. Nana nothola kahle phela ukuthi umuntu ushadile noma washadile. Ma, ngangazi mina ukuthi ushadile. Wangitshela mhlazane ngimtshela ukuthi ngikhulelwe. Uze uyazala nje impela uzala ingane umuntu unamanga oshadile. lo ubhekwe yikhwehlelisa Uyayibona into yenzayo? unama eyi awunako usisi wakho uphume kimi Baba, ngathi uyagula lo muntu. Uyayibona into yenzayo? Uyayibona into yenzayo? Hayibo, hayibo, ngathi uyagula lo muntu. Ndalibona igazi. Ndalibona igazi. azenza unedrama Hayibo. Baba, baba sukuma phela. Uma wengane yakho lo, lo Naku muntu usisi uze ngawe wakho la wena. ekhaya. Uze ngawe la ekhaya lo ba- lo muntu. Uze ngawe lo muntu la ekhaya baba. Sukuma baba. Hey, nihlukanani nami. Baba uyagula lo muntu. Phumani kimi. Baba Hey. nawe sukuma. Ngicela Ubaba ni- hey, wengane hey, yakho lo. hey, hey. Ubaba wengane Hey, yakho lo, phumani baba. kimi. Hey. Ubaba wengane yakho. Angihlangani. Ngikuphume. Hey, lalela. Nosipho. Baba wengane yakho lo. Baba njengoba ngikubiza nje bengifuna ukuthi sikhulume. Yebo. Sikhulume njengabantu abadala ngale drama eyenzekile yale ngane efike la ekhaya kwathiwa eyakho. Ngithule ngathula ngacabanga ukuthi le ngane eyala ekhaya kufanele ukuthi ngiyamukele. Ngase ngiyamukela-ke baba. Ngiyacabanga ukuthi kufanele ukuthi ngithole iy'namba zama womntwana khona ngizokwazi ukuthi ngixhumane nazo namayelana ney'dingo zengane-ke. Cha mama, eyi khona isimo sibe nzima kakhulu. Ungixolele nami mhlawumbe ngokuthi ngiqale ngibe umuntu ongathi uyanqikaza noma uyaphika. Kodwa-ke uma sekuwuwena oshoyo futhi kuwuwena obonayo ukuthi nengane yala ekhaya, hhayi futhi uyamukela yena uze walikhipha negama lokuthi asibambisane sibone ukuthi senza kanjani kutholakale ney'namba zamawayo. Hhayi mina okwami nje izandla zidlula ikhanda ngithi angibonge mama. Sengizokunika-ke iy'namba sibone ukuthi sixhumana kanjani. Yebo. Kodwa-ke ngicela ukuthi ungixolele ukuthi okwamanje njengoba sikhuluma lolu daba vele uyazi nawe ukuthi bese kumele ngibe nendlela. Ngicela nje ukuthi ungixolele ngisaphuthuma emsebenzini. Hhayi akunankinga kuhambe kahle baba. Sibheke kuphi? Sekunesikhathi phela. Akukude le ndawo lapho olanda khona lo mntwana. Sesifikile-ke manje yabona phakathi umnyango wasivurekela Yabuya manje. Quru qu qu. Hawu, senifikile baba. Hawu, phakathi Hawu, phakathi sesifikile. woza ndodakazi. Siyakwamukela-ke la ekhaya. Kini lana. Siyajabula ukuthi ufikile. Siyakwamukela uzothola yonke into oyidinga phakathi kwaleli khaya. Isekhaya lakho elisha. Yimina umakho manje. Hayi-ke yabona-ke manje sekhaya kufudumele kumnandi nangu uma wakho usuzofunda ngapha futhi manje yonke into iqondile ufuna amaswidi ufuna ini ukhulume ungasabi yonke into uzoyithola uyazi. Hayi, woza-ke ngikutshengise ekamereni lakho la uzolala khona. Bakulandela uma Uzohlala kahle la ekhaya. Nje zokwenzela sithengele ney'mpahla zesikole.